Mina ngifisa ukuba nawe njalo noma kungathiwa sekukomunye umhlaba ongenazitaba zokhahlamba, ongenalwandle namfula nezipophomo ezigeleza amanzi la kungenazitshalo nemfuyo noju lwezinyosi khona. Mina ngifisa ukuba nawe njalo, sithandwa sami. Mina ngifisa ukuba nawe njalo ukuthi nalapho sengixakwa izibalo ngazi ukuthi wena uzongibamba ngengalo. Mina ngifuna ukuthi noma sekufika ubumnyama nezigameko zabo wena ungalibali ukuthi mina ngakhishwa kolakho ubhambo. Mina ngifuna ukuthi noma sekuqoshwa izincwadi zothando kulitshalwa ngoRomeo and Juliet kube ngithini umlando nemizekelo yothando. Mina ngifisa ukuba nawe njalo. Yebo ngiyavuma sonke siyawenza amaphutha akho Rasto, mina ngifisa ukuba nawe uma ngikhula. Sengizihambe zonke iziziba nemfula uthando ilolodwa nje bengilifuna. Uyazi mina kangizwani nama-tattoos kodwa kwesinye isikhathi ngeke ngifisa ngabe mhlawumbe sesolo nama-tattoos afanayo kuba ngabe ngimosha ngazikhathi ngabe kudala ngakuthola wena mpophoma egobhoza lothando ebengikade ngilifuna. Mina ukuba nawe seyikho kodwa nje sengikufuna. Mina ngifisa ukuba nawe njalo noma kungathiwa isomiso sisihlasele nasengadini kamama emva kwendla kusenazithelo. Mina ngifisa ukuba ngathi esandleni sakho sokudla ngikuseke wena ube ngakwesokunxele maduzane nenhliziyo yami. Mina ngifuna ukuthi sichithe isikhathi ndawonye egumbini lami lokulala silungiselele isivivinyo. Mina ngifuna ukuthi kuze kufike isikhathi lapho sesifunza khona ngabazukulu bethu ngoba sesingesenawo amazinyo, noma sekungafika isiphepho siphephule konke okungokwami ngisale ngihambaze uma nginawe nje sithandwa senhliziyo. Mina ngifisa ukuba nawe njalo. Cha mina kangidingi okuningi nedi nje ngifuna ukuzwa ungibiza uthi dali ngithula, uthi sithandwa ngithula, uthi mama ngithula, uthi bambo ngiyakubiza ngizithukuthelise ngithi hayi mami bambo imina kufanele ngikubize ngoba bese ungixolele bambo ngiqale ngishafe ngiqonda ukuthi nje ngifuna ukuzwa izwi lakho ngoba lona livuselela ithemba nalapho imfudumalo isihembe. Ngifuna nje ukukubona umamatheka ngoba kona kuyenza ngikholwa ukuthi nasesimeni sobunzima wena usoze ungishiye. Mina ngifisa ukuba nawe njalo.